Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngikuSithembiso Ngwakandlozi. Ngicela maqala uvashele i-channel ngicindezele subscribe. Thokozele le video. Wembukelo wesilisa oyinkabo oneminyaka engu-32 obudala waseNandi eThekwini obebalekela isigameko sokubulala umuntu wafa. Lesi sigilamkhuba siboshwe inkampani ezimele kwi-Reaction Unit of South Africa. Kubukwa ukuthi umshayeli wemoto iMercedes-Benz isiliva ayibigijima ngesivinini esikhulu. Kubukwa ukuthi iphinde yashayisa ezinye izimoto ezimbili qede lomlisa waqhumisa isibhamu phezulu enzela ukuthi engalandela ngesikhathi sebulele. Lo mshayeli bamhubhile baze bambamba kwabe sekutholakala isibhamu sohlobo i9 esihlalweni sika driver kanye namachephezelo egazi kanye ne-cartridge engu9 mm esetshenziswe ngaphakathi emotweni. Isidumbu sowesilisa sibe sesitholakala eceleni komgwaqo sidutshulwa amahlandla amabili emhlane kanye nasekhanda. Le nkabi ithe isibhamu isibuleke kumngani wakhe bengamthola uma bengaya kuyena endlini akayivezanga imbangela yokubulala umufi. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathelezana kuleli hora. Ngizocela ubekuvo lakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.